Ngempela sawubona uyaphila. Hawu, lona wazongifaka ngena nje. Angaqeda ngisho isecond ngena siyangirequest. Emancane. No siyaphila siyabonga. Maleni madoda ngithi kunciphisa lo gesi uyangiphandle emehlweni. Azi uphinde ungigulise futhi. Njengaqala. Kushoda ushenga, ushoda apho ushenga, angishodi mina. Live amphelele. Njengoba ubona ukuthi usibone kuhle zonke uphelele. Owasibona kuhle zonke. Odinga ushenge akamseshi. Ningimele ngesicefe nje. Siyawuthanda siyikhanda. Nami ngiyanithanda, cishe ngathi ngiyikhanda kodwa nami ngiyanithanda. Nami ngiyanithanda. Sindu uyaphila, mamhlungu. Tasika uyaphila. Ngikhona bakithi gedanga inkomo semahinyeni ncwane gaqa hamashi. Wena wagunya umoya, hawu. Siyabonga. Anisasho. Siyangena nje ngutshele. Ukungena nje kwethu lokho khona manje. Hayi ukuthi mhlambe sesinesikhathi. Angakabi nalo ngisho iminute ngingenile. Bengithi ngisazonibiza nonke. Ngisondeze nganene. Sekuyiso isikhathi sendumiso madoda. Sekuyiso isikhathi sehora elikhulu. Wenhliziyo yami mawuhlaka. Ade ngilelo ngoma manesh. Moya wami is revived. Exam azamisekeni. Wena ngichaza unayo impakamo. Nkosi yami ngingaphakama nani ngingenalutho. Hawu. Phela ukuphakama kwabantu abarish bakithi, abantu abanezinto abayikhombayo. Ngiyophakama ngani bengiphakamela. Manje ayi weceme songibhedela. Musa nje ukubhedela. Kunabantu engingababoni nangikhululeke mangingababoni. At least mele kube khona oyedwa wabo. Engizokwazi okay hayi ukhona sibanibani sibalansile. Mangingababoni bonke ngeke. Khona okwrong. Kukhona okwrong. Okwrong ukhona. Upusheng. Awuzama ukumcinga epagini lakhe, msho ukhona. Awuyomsesha. Mhlawumbe ukhona ngale. Ngangisiza ngokuthola imoto. Yes, you can take my number on my bio and then you send me your documents, then I will apply for you to get a car. Wezungangakubuza ukuthi uyakwazi yini ukulwa cause ubhebe uyakuthanda and akwehli kahle lokho ke. Manje ukulwa mina ngihlangana naphi naye? Ngoba phela wena usho ukuthini ufuna ukulwa nobhebe wakho noma uthi ngingenaphi lapho mina ekulweni? Wenhliziyo yami mabuhlaka niphe siko. Asambeni manje bazosithola ngendlela. But angikhululeke ukuqala ulive ngingedwa ngingababoni. Angifuni ukungasho. Ngivele nginuka lo isibhaqo esibi. Following hayibo lo njani lo engimfollowayo ngangifollow mina unfollow. Hayibo insizwe ngakanani le? Ngiyayifollowa mina ngifollow yona.
wenhliziyo yami mabuhlakani iphe siku aqile zitha zakho sivukela. Wenza njani manje? Sisuka nje. Hayi. Azimkhuphe kamkhulu madoda, azimkhuphe kamkhulu. Ngabe nisamiyeka ke nangathi uza nakho-ke. Nakho-ke madoda, ngabe nisamiyeka kuphela ke manje niyabona ukuthi sisenkingeni. Sisenkingeni sidlala nohlanye. Khona umuntu avela sagxuma nje ngedonut isuka nje. Madoda. Esa la indlela ngiyiboni zonke. Nenze sure bafethu ukuthi asilose. Sesiwineka u12. We can't afford ukuthi singaluza ama-streaks ethu. Not at all bafethu. Lama streaks ethu lawa sithe siyawaphusha siwayisa above u21 lo esike sabana. So njengoba sewu12 asihambeni. Ngalokho ngikhulumisa wena ntombazi. We'll tap the screen, guys. There is a ×2 that is coming. So we have to do something major bafethu. Thina abanye double tap the screen. Thina abanye we send gifts. Share the live to all other snipers for the Zungu Nation. I need 10 roses, guys. 10 roses to reach the targets. Everybody send a rose. Everybody send a rose. Let's go. Mungal send a rose. Listen. Let's go, manje. Let's go. Reach the target. Thank you so much for reaching the target. Miyeke nishani ngathi nimnakile. So bathela ngibiza lokho ngimzibile nje nami ngwazi ungisibona. Ufuna ukukhuluma nobani? Mvuko. Nakya, u×2 guys. Let's change the scenario. Sambeni ngama donuts. Donuts. Siza kahle nje nayo. Ngohlelo seyincenga ngama donuts. Donuts, guys, donuts. Ubujama Magless. Bafethu watch out. Lo muntu uhamba ngalama donuts engiwashoyo and then nina niwafaki. Njoba ningawafaki uzoshaya madoda. Watch out bafethu, watch out donuts. Yes, uqinisile uce. Thina abanye esingenawo ama donuts thina abanye abangenawo ama gift, please let's tap the screen. Yes guys. Kanjalo nje, please everyone who doesn't have a gift, please double tap the screen. Bafethu lo muntu uzothatha igift ama streaks ethu niyambona. Wash out ke madoda. No level 23. Ubuthula abo hey. Buwethula hey. Kodwa madoda ngingamphusha nje lo. Nawo mina ngabambisana kahle ngama donuts. Sifike noma ko6. Akabukeke namandla ngalowo ndlela. Kodwa phela ngeke uzumiyeke ngoba inamba yethu seyibonile. So seku unsafe uma ke wayibona inamba yenu. Ngoba usuke ngasniper nje ngenamba encane. Yabo nje la singadliwa ngemani gane eyodwa. Iyovela athi mani gane bengaphezulu. So asizameni ukudlula inamba yemani gane. Asizameni ukudlula inamba yemani gane. A few donuts, 3 or 4. 3 or 4. Let's go. Thina abanye double tap the screen. Double tap the screen bafethu, double tap the screen. Ubuyazi kubaleka kangakanani ukudouble tap the screen. At least now uzobudlala, hayi ukuthi uhleli nje uyasibuka. Uma double tap the screen lapho uyiplay elizima kabi. Yabo nje manje inamba ikhuphuka ngama double tappers kuphela. Nama gifts ke akamfoka Dlamini. Siyabonga mfoka Dlamini ndoda. Uyasilekelela kakhulu. Guys, please protect the streaks. Please protect the streaks. Niyambona nosefocus yangakanani. Ngazathi ufuna ukusniper. Anithi ukukhupha mawala bafethu indlela abuka ngayo yangethusi. Hawu sibalukhulu mfowethu. Iyangithusa indlela abuka ngayo madoda. Wash out.
yini abuke kanjena lo muntu lona ngathi ufuna ukwenza step better nikhuphuke amadoda Kuya. Thank you so much. Oh, I'm a glove angaka. Spadla, mean you got 2 gloves. Thokozani, you got a glove. Thank you so much to my players. Let me all say that. Let me just say thank you so much to my players, guys. Thokozani, no spa. Nithole ama glove. Spa uthola ama glove awu2. Which means siyabhubhisa ngawo. Niyakwazi nokufaka iglove uqale nginibuze nje Thokozani no Dlamini. Niyakwazi ukwafaka ama glove thafaka kanjani noma sure nginifundise ukuthi niwatholaphi. Please do alert if you are aware. Ngase ngozela nje. Uzoshishilala inkunzi then. One engeke ulayila lo. Hello? Wait. Angazi. Okay Thokozani, uyabo ibox le lo ozofaka uyama gift ufika uthinta ibox angithi. Kuvela umbhalo eduze kwebox obhala ukuthi I'm exclusive. Awuthi into exclusive. Ngale kwa exclusive khona into encane lapho idot nje inyana encane uyayithinta lonto le kuzovela inqindi pink lapho bese uthi send lo nqindi pink. Hayi manje uzozwa ngami mase ngithi send. Hayi manje. Guys, let's go with donuts. Uyayibona mfethu, please allow me update me or alert me uma uyibona. Uyayibona Thokozani sasenda imbali akayicheck lento engiyishoyo. Thokozani manje ukusenda imbali. Check aqala lento engiyishoyo. Uyayibona yini? No, buka mfethu. La ezansi ngithi khona ibox elipink lama gifts. Uyalithinta ibox. Kuvele ini u-exclusive. Eduze kwebox u-exclusive. Awuthi into exclusive. Ngale eceleni kwa exclusive. Lo bhalwe lapho khona into encane nje engakanyana mfethu noma isikwedlana noma iround njani uyayithinta lonto leyo khona inqindi epink ke ezovela lapho ngaphakathi kuyi glove ngathi le boxing bese uyalisenda mase ngishilo ngicela ucheck fast because sesolding mfodla mina wena uyalibona let me mulibona I need 3 roses guys to reach the target Dlamini uyalibona wena 2 more roses to go. Let's go. Danko. Dlamini beno Thokozani bangithusa cause manje abakhulumi kanti bona baphethe ama glove. Shonini phela bapemu niyayibona lento engishoyo. Impilo yethu ihleli kini njengamanje. Vele bayithulela labantu engibabuzayo. Yes, okay, cool. Selibona ithola. Ngicela ume kanjena ke Thokozani, ngena ufike uma eduze kanje, ulindele nje uthi send. Ima nje kanjena ke mangabusadlala, hamba uma eduze kwali glove kanje, ulindele usend. Mange ngathi send uthi send. Bese ke nenze njani ninabanye niyabuya. Lizobe lila phezulu kwekhanda lami. Uqala ungene kule glove elipink lizobe lilapha kwekhanda lami bese uyisenda lapha igift yakho. Ama donuts kuyaphezulu. Nakha faka iglove ke njengamanje. Faka iglove ke Thokozani, ifaka iglove. Send your glove. Nakha isingenile ke thina guys iglove seyifile Thokozani. Thinta iglove ke bese usenda ama donuts. Uthinta iglove senda ama donuts. Senda ama donuts nga 4 nga 5 madoda sambeni. Nakho ke our shout times 5 nje. Ama donuts nga 5 nakho ke. Thinta iglove nje phezulu ufaka ama donuts. Sibaleka madoda. Thinta nje iglove ufaka idonuts. Kanjalo. Thank you so much Nombuno Amanda. Athi nginifollow futhi ba how ngiyanifollow kanti hayi ebukhunzini ngempela. Donuts guys, let's go donuts. I'll say glove but they still times 2. So let's go with donuts.
Donuts noNombulelo. Follow back uNombulelo. Uziphathe kahle. Wenomalizo. Wenomalizo. Uziphathe. Wenomalizo. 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 Uziphathe kahle. Yabona Zama, I'll like, I will tap the screen, I will gift. Uzongilawula nje uthi angenzeni. Kuphela nje. Uziphathe kahle. Wenomalizo. Uziphathe. Asambeni of last 30 seconds, let's do something. Let's do something. Last 30 seconds, let's do something. Let's operate. Asambeni ke madoda. Let's operate. Asambeni. Up lapho madoda uyaphila. Hawu nduna yebandla. Hawu ibafethu nakudliwa. Naku kuthatha ama streaks ethu. Ikepisi lodwa. Bafethu nangethatha ama streaks ethu. Somebody snipe bafethu. Touch the glove, ufake donut. Touch the glove, ufake donut. Hawu ma, ikepisi. Shit. Fuck. Yes, sis. We took his winning streak. Thank you. Thank you, Lord. Thank you in wena mbombo nje phuma la. What? Eh. Ngiyazi leqeda kwenzeka manje madoda. Mana wena mtsheleni cha kadinga ukujimelwa ngeke sijimele umuntu ka700 just that unomuntu oyedwa umsnayiphelile njengoba ngisho ukuthi ningizwile mangithi mina uyingozi umuntu osuke eseyibonile inamba yethu cause usuke sangasniper nje eqe nje ngaphezulu kancane khona imatch ebesidlala ngize ngithi mina njengoba sibona ukuthi ku400 engavela afaka imani gun ngoba u500 coins asidle ngento encane njengalo usidle ngo750 sithi 700 you understand madoda bapemu lungile akusenani madoda ama streaks ahambile onke but ke asambeni sokhokhisa ngomunye futhi umuntu nathi kanti ama snipers ala ekhaya ngoba phela alive online kwenzeka kanjena. Hello. Hi. How you doing? I'm alive. How are you? Yeah. You run up a platoon or what? Faz good guys. Listen, I think keep this going. Where you from? South Africa. Oh, I have so much South African friends that I play with on a regular basis. Crystal, let's go, guys. Check, come on, everybody, guys. Tap. Guys, let's go, guys. Energy, guys. Let's go. Check first. Double tap the screen, guys. Let's move. Afisa silence say, ngeke umoya wami uvele wehlezwe. Asubuyiseni, hayi hele man, asubuyiseni baphe masambeni. Asubuyiseni. Hawo lo muntu osama streaks amanga. Sizodliwa isiyezi kanjena, isiyezi singekho kanje. Sisuke samthatha kancane. Sibone engadlali. Bafethu singabayeki noma athiwa abadlali, please. Isihluku sodwa nje. Sokwenza nje isihluku sodwa nje, please. Into esizoyenza nje manje isihluku kuphela. Hawu, ama streaks awu13 athatha umuntu nje ubheda kanje ya. Makanana awubuyelanga kimi wazongichazela ukuthi how did you go? How did you go about? Awungichazelanga. Asikho how times 3 futhi lo la madoda. Hawu sinane glove futhi. Udlamini usasekhona.
nomdlamini naye ubedlula udlamini phela phethe amaglava amabili madoda. I need 3 roses to reach the target. Everybody send a rose. Everybody send a rose. I need 3 roses, bafethu. Asambeni. 1 more to go. Thank you. Thank you for reaching the target. Induna ebandla madoda aningikhokhiseleni madoda. Hayi, buhlungu lento eqeda kwenzeka kimi. Wonke nje umuntu esihlangana naye siyambhonya. Money guns. Money guns. Dinga nje ama-money guns. Money guns nje. Kwathi nje times 3 bafethu ngidinga money gun noma ingayodwa. Money gun bafethu, money gun. Hlanhlo asambeni baphem. Thokozani i-money gun madoda. Ngifuna le mpahla ebizwa nge-gun machine. Now times 3 uzophela singadlalile. Nasekuqaleni sidliwe ngokudonsa inyawo madoda. Sidliwe ngokudonsa inyawo nasekuqaleni. Singadonsa inyawo madoda, asambeni. Asambeni madoda, singadonsa inyawo. Ngalo zofaka ikepisi iselilodwa. Ngami cap. Ikepisi ngoba ilona lezosiphuthumisa nje manje ama-donuts abasenzeli i-justice. Ikepisi yini money gun. Lesi sibhamu esipink esibhala ukuthi money la. So 500 coins. Uziphathe kahle. Nomalizo. Uziphathe. Nomalizo. Nomalizo. Nomalizo uziphathe kahle. Nomalizo. Ey, bafethu sidliwe ngayo le number esikuyo njengamanje. Cela siyibekeni kwi-1000. Asifundeni ephutheni madoda. Asambeni. Dummy Drizzy, hello. Bafethu asambeni. Guys, let's go, guys. Let's just tap, guys. Let's tap so we get the views up. We just came up, alright? Let's just tap so we get the views up. Oh my god. Dummy, I'm okay. Guys, but we're getting cooked. Wasusa kulolu sizi. Usudlaleni no Sky. No, angadlali no Sky. Ngisazomfuna ngilinde phela uThuli. Thank you so much. Malicha, welcome in. Uyasiphushela mfowethu. Yiyo ke money gun leyo. Kodwa yazi wenze njani ke next time? Guys, please. Uyifake makusi times 2 noma times 3. Uphindeka kaningi. Yabo nje manje kube times 3. Izoba 1.5. All right, see you later. I just came up. I don't have smoke right now. Okay. Later, okay. Khona uthole ilokhu njani? Thokozani. Umfimile. Oh Ncese. Mostly ngazi igama lika Thokozani kuwe lo muntu wesilisa, but you do make sense, no problem. Obe ngisachaza ukuthi yabo imani gani inamandla kakhulu uma uzoyifaka uspeed, especially speed on a glove. I think you got a glove. Ngicela uhambe ubheka Thokozani ukuthi did you not get a glove? Network bafithi yangishawa yezo. Wapezwe thuna laba mncane wenza. Iswapezwe thuna laba mncane wenzani. Akasuke phezwe thuna laba.
mamncane wenzani bafethu ukhona kodwa uthola iglove yazi ishilo ukuthi someone got a glove ubani uthola iglove bafethu cela siyicinge who got the glove basi mina bengithi wena ngobona send gift enkulu noma uncami noma ubani iswaphes kwethu naliyaba kancane oh uncami ya uncami uthola iglove ncami please check if you have a glove iswaphes kwethu naliyaba kancane wethu usuke phezu kwethu athi ye mncane wenzani wethu nalaba mncane wena mncane wenza F2 ababulala-ke ncami ngenduku network bafethi ngiphiwe okugcina hello buka nje abantu baze baphume bezodlala nami network umuntu afika ethi uzodlala nami network ingiphiki ayi ngiyazi lento Good, Salman. Good, Alhamdulillah. Sengine-stress network ifethi yangi-stress buka nje kuphuma umuntu nge-network yes nanokuthi-ke ngine-stress-ke salama-streaks sami lama-streaks sami bengiwadinga lawana ebengilethela isithunzi kunzima nanokuthola umuntu ukudlala engizodlala naye namhlanje angazi kwenzakalani but it's tough hello أحلى عالم العالم. هلا والله. Hi. you're good Good. And you? يلا play match. Guys كبسوا. نلقمنا وقلوب. خلونا double tap the screen bafethu sinyakazeni asenze something madoda asenze something ashare live kwamanye ama-sniper ubuye phezu kwethu nalababa amadonathi seku-times 2 bafethu mamncane wenza makwenzeka loshuni kuvele ukuthi anguvali mina okay uyahamba eGoogle Chrome wakho mfethu ufike usearch ukuthi get coins lo get coins loyo wathi ufake ikhadi lakho ufake ikhadi lakho confirm bese uyabuya uza la ku-TikTok khona ibhokisi lama-gift eliphinki leli lapha ezansi ufike ulithinte lo bhokisi lelo azobe lapha ama-gift akho nginosibono kuhle mama 2 people to send 2 roses guys to reach the target. Thank you so much Z2, thank you so much for your help me.
2 people send 2 roses, guys. Come on. Let's reach the target. Nangu mamvela someone just snake glove manzini le match ifuna iglove or jog. Ifuna nje simncenge nje ngenduku unless masibo hayi bafethu bukani madod times 3. Asambeni bafethu ngama money guns. Thokozani imani gani ke ifake manje kuyibona sizogijima kanjani ke uma kuno times 3. Asambeni ngama money guns guys nama wheels. Money guns and wheels, let's go. Nathi abanye double tap screen, nathi abanye ama donuts. Ngapha amanye amakepisi. Asambeni bafethu sinyakazeni. We are literally not moving right now. We're not moving njengamanje bafethu. Come on, do something. Hey, kunama universe lokho esendiwe. Hayi madoda, lo muntu uyazasidlula esihleli simbuka. Ngaze ngamswela uthuli. Ngaze ngamswela benojebe. No jama maglass. Sipesile ngibizile nje. Nangu lihle. Yamadoda sizawudliwa. So dliwa kabuhlungu ngoba uzovela athi 500 nje. Noma athi 400. Energy yami iqede ukuthatha kwama streaks sami kavele waphela yonke energy madoda. Please do share the live. Please do share the live. So my battery is low. Damn. Okay, akunankinga you ungahamba uyocharge bakithi. But siyabonga kakhulu, thank you so much. Your presence was recognized. Siyabonga. Ngazama ngahluleka mntanami. Phelele ijele. Konke mntanami ngenzela ukuthi uphile kahle. Konke mntanami ngenzela ukuthi uqoke kahle. Fane nabanye abantwana nawe uphile kahle. Yize ngaphelele ejele. Yize ngaphelele ejele. Yabo siwina ngokosiyelela le match. Angicinga ukuthi ubani othola iglove network yangiphika phela mina. Ubani othola iglove cingani fast. Ubani othola iglove. I was thinking you. Where did you go to? I was thinking you. You're not here. Hi. Good evening. Nancy, I know you can hear me. Where are you flying to? Madoda azameni ukuvuthulula lo muntu. Mvelase ka baby. Kazi yini ibhale kanjalo. Kodwa ke mvelase nongizosho njalo. Madoda nenzeni ivari sibaleke nangumuntu times 2 right now. Nithe ubani abathola what? Ha. Ngaze ngamswela ukuthi bafethu anishereni ulive to uthuli please. Asithepeni sonke bafethu yazi masingathepha nje sonke okungenani thina singadlali. Yes. It's too early for a glove. But touch the glove, do something. Touch the glove, do something. Touch the glove, bafethu. Let's play donuts on the glove. Let's play donuts on the glove. Everybody play a donut on the glove.
Masibayeka bazophinde bathathe nalawa futhi. Ayi-2. Okay. Come on, donuts on the cloud, guys. Let's go. Masibayeka bazothatha nalama streaks esinawo futhi. Donuts on the cloud. Donuts on the cloud. Masibuya ku times ku speed lo ozoqala. Everybody play donuts right now. Everybody play donuts right now. 2 people to send ama gifts sirishane target. 2 people send ama gifts sirishane target. Ngiyamsola lo sisi mobuke. Boku uyasidla kodwa no ngcono nosamsola mina ngisamthanda usesidlile nje. Guys, 1 person to send a rose. Come on. 1 person send a rose. Can 1 person send a rose? Thank you so much, Zethu. As was save. Now, times 2, guys. Do something major. Do something, guys. If you have to put the glove, Sambe. Put the glove, Fagmanikan. Put the glove, Fagmanikan. There is a glove, guys. Touch the glove, Lapapezulu. Play donuts on the glove. Everybody play donuts on the glove. There is a glove, Pezulu, Bafetu. Don't do a hammer, man, Jay. You are ham, yes. Madoda. Aze ngamswela uthuli. Tholo bengakayivume lento yenzeke kimi. Offline. Yeah. Hawadwa nangu usiphe mgazi usekhona. Siphe strong kangakanani namhlanje ndoda. Nangu nosipha futhi ukhona. Athatha ama-streaks ami lo mdezo. Ngicabanga ukuthi bevuna vesilaleni namhlanje. Ngicabanga kanjalo. Ngibona ngathi konakele mina. Ngibona ngathi konakele. Ngazama ngahluleka mntanami. Manje khathazekile. Thank you so much for the gifts. Ngicabanga ukuthi bafethu namhlanje silaleni sizodlala kahle kusasa. Asivumelane madoda. Athina Amazulu Nation. Khoza ngiboni kahle madoda siphucwe nama-streaks, ama-snipers onke awekho. Mangithi onke like onke awekho. Ciao, ça arrivera pas. Ça va, vous allez bien? Asilande namandla sibuye kusasa. Ya mina ngisho njalo. Ithini enye iZungu Nation madoda. Singavali siqhubeke kahle kusasa.
nangu lo mfana engibiza man uTeddy. Usethe ufuna ukuzokhokhisa isibhaxo sasemini. Ayeke. Ufuna ukuzokhokhisa isibhaxo sasemini. Mina bengingazi noma uyadlala nami out of I play every day zethu, every day 9:30 every day. One game okay, one game kuphela, one win. Alright, asidlaleni igame eyodwa. Ngicela siyenze ibe nkulu ke madoda, asivumelaneni. Siyenze ibe nkulu igame namhlanje, siyenze ibe nkulu. One game siyalala njengamanje. Can we make it a big game? Noma too slow esidlala naye. Can we make it ukuthi sigifta ngenye indlela esimanga gogo? Sidlala ko speed, sidlala ko bani. Is it possible to do that? Asivumelaneni ukuthi ufuna ubona ngidiza ama galaxy lapha. Ufuna ubona ngidiza ama whale, ufuna ubona ngidiza ama money guns lapha. Siyavuma siyadlala yokugcina noma siyavala. Yeah, impendulo angidize nje la impendulo. Siyavuma or siyahlala. Siyavuma noma siyalala. Siyavuma noma siyavala. Hawu. Nakumphethe. Hello Faith. Well, since impendulo ingekho ke bafethu, I will conclude and say ngiyavala. Since impendulo ngithola. So yeah, siyavala bafethu. Siyabonga kakhulu. So bona kusasa. Sibe nobusuku obuhle bunenzo.